Hey, wow! Bashana. Shubile kushubile obashana. Abafazi bangapha koPitoli obashana. Bafazi ababolile, abafazi abangcolile obashana. Abafakela amadoda ipressure obashana. Obashana bathi angwanaka angwanesu. Awukhonakali. Akufi next tsamaya wabereka bashana bathi amagenga wahamba ophanda bashana waseMilton Mall bashana emkhulukuthi hlobile ingovolo bashana bephethe lezi ibhamu ezinkulu ekuthiwa ama rifle bashana edubula ngama high caliber bashana akadeko Ackermans bashana esitolo kaAckermans bashana tema engena lezi lashemoyeni igeje bashana kwathiwa zonke phansi sabe ijomba amahawunta bashana lezi zemhonqonqo umkhulukudu bashana osathane bashana abantu ipayipi kokhesha bashana kwathiwa bakhipha ukhesh bashana abona okhesha bashana ukuthi hey imkhulukudu le ionjandini iphethile lezi imehlobovu ngathi ibanjwe na igada insangu bashana akuvulo bashana wakhishwa imali bashana afuna nesitoko la ngaphakathi bashana impahla aphethe abafazi bashana aphethe koso bashana ufuna bashana iyathaya abafazi lapha kaAckermans impahla zeyingane kubo avuna baxavuna bashana athabo kubuka abantu ngezisa phansi bayokukhuthuza bathathela ama cellphone bahlukanisa nama clearance bashana imali bathathela ne jewelry kushubile bashana tema isuka lezi zasisikhala omshana zajomba zathi mthangala sakhala kuyigrey Audi bashana siphela kabili grey Audi bashana siphela kathathu yabhalitha ephansi yadla indlela bashana ayizancenga njalo omshana zidlwe N1 lezi tema zithi Brakfontein bashana iphuma lezi kanti sezila ezakasidlodlo umshana siphethe neunity whoop ayivala lezi mkhulukudu zayifundlisa imoto za resistor za radiator umshana saphuma lezi zakasidlodlo zathatha icover umshana hayi umshana kwasho ukuthi inyanga yabo yabo Kraaifontein umshana athi manhlangana namaphoyisa nina anowanqoma ngeke nenze lutho ngishaye ngekhuba lenzima kabi ngishaye into lezenzima ayizajubula leze mkhulukudu omshana ziziya abanqoma bakasidlodlo shona phansi zakasidlodlo ngithatha icover umshana kushubile umshana bathi thatha ikhamba sesiyaphela omshana ithema ivumbuka lezi zakadlodlo ziphethe neunity omshana zakhavana lezi mkhulukudu zayikhandela isikokela omshana ayithamlingi omshana bagcwala kuyona imkhulukudu sholonto omshana samula emawuzini shinhlala ibalanda omshana yashinga ibhobho shinduluthi omshana umkhulukudu oyedwa omshana abawusaphaza upopcorn omshana abaqhilaza ngenhlamvu abanye kuyimvithi kubashubele obashana bashana kwathathwa impahla leyo kade beyintshontshile nezibhama kade bedubula ngazo abakhalela khona kunjalo amasongo asigonyela omshana waqhuma ibhuze engceni kophakama idasti ka-2010 obashana tshela amavenini kushubile obashana kwabheda akukho ukubambisana obashana ezweni amagenge engafuni ukufesa athola imisebenzi phandle ehlupha esasosholonto obashana basobha kaze obashana kulezi
yazi helicopter kushubile kubashana hayi impimpi lokho ikhomba naba